sanibona njani? Siyaphila nathi. Guys, please cela subscribe, si-like, si-comment futhi, yabo. So le ndaba le ngizoxoxa indaba yomuntu kahle kahle. So le ndaba engizoyixoxela uma ukuthi uyayazi, feel free ukuthi nje ushaya uskip uye kwenye, yabo. So yeah, so ngizoxoxa-ke enye indaba-ke yomunye umjida owaboshwa. So indaba lo mjida-ke ithi lo mjida waboshwa nje ngokuthi wabulala ubaba wakhe, yabo. Nakhona futhi into eyenza ukuthi ezebulala ubaba wakhe ama-drugs, yabo. So kusho ukuthi wayekade nje ehlala nabazali bobabili, yabo, nje right umfana ethola yonke into. Ngicabanga ingane if kusuke ku-first born, last born nje nabazali futhi nabo bayisebenzela kahle, so uphila kamnandi lo muntu, yabo. So indaba-ke yonakala kephi? Yonakala high school, lapho khona fika abana abangani baqala-ke manje babhema, but esase-high school wayesabhema insangu kuphela, yabo. And then shuthi-ke bemkhuze ngayo yona insangu le, yabo. Kuwukuthi-ke hawu indlebe kazizwa umfana akezwa mshini, bezama abazali ngokusho kwakhe ukuthi hayi khona lutho akuzwa mshini, yabo. So kwaze-ke kwahamba-ke manje phela umfana uyaphasa, waze wadlulela kephi-ke emabangeni aphezulu, yabo. Waya e-university-ke, angeke ngize ngikwazi ukuthi ngisho ukuthi eyiphi. And then wafika, hayi shuthi-ke mefika-ke ke-varsity fethu efike etholeke amanye ama-drugs-ke, hhayi-ke lawa-ke abese wathola ekuqaleni manje. Laphana efica insangu, le nsangu ayifica lapha ayifani nale yase-high school. Usefica enye manje o-grade bani. Mebabiza yena wathola futhi namanye ama-drugs ngaphezulu. So nje kwase sekuba ukuthi nje impilo yakhe nje lapho iba nzima ngampela-ke, yabo. So mayiba nzima yena isikhathi esiningi methola imali encane ayitholayo, cabanga lama-drugs lawo. Imali encane ayitholayo, cabanga lama-drugs lawo. Shuthi kuhambe efunda unyaka wokuqala, efunda unyaka wesibili, uthi ngonyaka wesithathu hayi kubhede, edrophe out esikoleni, yabo. Because manje izinto ngendlela bese seziyiyona nanaye indlela bese seyiyo nje, ubese edlebeleke ngale ndlela ukuthi akasezwa mshini ngalama-drugs, uwafuna lama-drugs. It's either ukuba abazali bamzama ngama-rehab, akawa-attend lawo ma-rehab, yabo. Nje impilo yakhe ngampela yaqala yabanzima, yabo. So kushuthi-ke sekuzokwenzeka indaba usedrophile out-ke manje esikoleni, yabo. So and then kwakukhona umuntu ubaba wakamakhelwane, yabo, ababekade besebenza ndawonye nobaba wakhe emsebenzini. Kahle kahle bawomakhelwane futhi basebenza umsebenzi like basebenza emsebenzini owodwa, basebenza umsebenzi owodwa, yabo. So shuthi-ke lo baba edlule emhlabeni, yabo. So medlula-ke emhlabeni kwaba nje isikhashana nje, kwaba amalungiselelo akhe, wafihlwa, yabo. Uvele usesekhaya full time, yabo. So into eyenzakalayo-ke ingane yakhe lo baba, cause wayekade eney'ngane eziwu-3, kwakamantombazana awu-2 and then bese sekuba umfana oyedwa, yabo. So lo mfana babangani naye, yabo. Bathi babangani naye umfana lo uyawabhema ama-drugs, but yena usabhema lama-drugs alight nje, anjengayo insangu kanje, yabo. Lonto akawazi lawa lo aze amenze ukuthi edrophe out esikoleni, yabo. So shuthi-ke impilo-ke yomfana-ke after ukushona kababa wakhe yashintsha, yabo. Umfana wakwazi uku-afforda, waba nezinto, wakha kubo, wathenga imoto, cabanga ethenga nje imoto yakhe, yabo. Sure.
So kusho ukuthi lo yayisiyamshaya-ke lento yabona ukuthi hayi no yazini la if ukuthi engavesane naye vesane ezama ukuthatha impilo kababa wakhe ngesimo sokuthi phela manje izinto ey'ningi akasayitholi yabo, izinto ey'ningi akasayitholi cause akasathembakele, uyacela uyancengwa kuthiwa akahambe kuma-rehab, uyanqaba ukuya kuma-rehab yabo, nje kuba nje yabo akasathembekile nje kubo, usewumuntu nje ongathembekile. Shuthi-ke ethathe-ke isinqumo-ke sokuthi ayi akasoxe umbaba wakhe-ke manje. Shuthi-ke ngoba-ke usathane into ehlezi iphumelela ngaso sonke isikhathi. Shuthi-ke lo mcabango wakhe-ke uze ngampela eze egcine ngokuthi uyawuphutha ukuthi hayi ngeke yabo wena ngeke ekwazi ukuphila le mpilo yabo, nje wabona ukuthi hayi fikele usathane ukuthi hayi akabulali ubaba wakhe ukuze naye ezofana nalowa mfana lowana. So meshona either umbhalisile or akambhalisanga yabo. So manje bahlala bo-3, umama, ubaba, bese sekuba iyona indodana le efuna ukusoxonga uyise. Shuthi umfana-ke wathi 1+1, wathi 1+1 wabona ukuthi hayi no yazini la yabo, waqala wamzama ngoshevu. So memfakela ushevu okusho ukuthi akashonanga ngokubulawa ushevu cause bakwazi ukuphuthumisa besheshe bewulaphe. Basho futhi odokotela ukuthi hayi ngeke lento edlile into ewuphoyizini, bayichaza ngendlela abayichaze ngayo yayibona. So manje-ke naye-ke wadideka kwangazi ukuthi noma lento eyenzeke endlini ngapha ngeke akacabanganga nje ukuthi indodi naye nangumuntu la edizo ofuna ukumsoconga yabo, cause wayengekho aware vele ukuthi kwenzakalani yabona. Ayisho ukuthi-ke kuhambe isikhathi, shuthi ikale kahle le indoda le, umfana lo ukuthi okay uma uye emsebenzini akekho ubaba ukhona namhlanje yabo. So uyamcathamela kubaba, mshango 18 wamanxeba yabo. Bamshango 18 wamanxeba washona ubaba, yona yagcuma yahlala ocingweni yathi nabantu abafikile ake esikhandeka istori-ke sokuthi wangenelwa abantu yabo. So amaphoyisa-ke aseyafika-ke endaweni yesigameko. So mefika amaphoyisa into yokuqala nje eyasolisa indlela ayitatazela ngayo yabo. So manje sebeyabuza-ke babuza yena umfana ukuthi la bantu abangenela ngoba phela akukho sicabha esikhahleliwe nani, but ngokusho kwakhe yena uthi kwakuvuliwe yabo. So okay it's fine, kwakuvuliwe but nje akuhliphikile endlini, ayikho into esolisayo. Kuyabonakala futhi lo muntu lo ugwazwe elele ngoba wavesana wamgwaza nje, umgwaza ngo-18 wamanxeba yabo. So amaphoyisa-ke ngesimo sokuthi vele ayengaka lokho nje ngaleso sikhathi ayengakabi nakho lokho ukuthi umfana yamsola ngoba phela naye umfana wakwazi uku-act yabo. And then wafonela umama wakhe, noma wakhe naye wayesadidekile ukuthi kwenzakala kanjani yayibona lonto. Kanti amaphoyisa kuzofika la maphoyisa lawa ahamba nezinja yabo lonto, cause lo muntu wayewumuntu nje owayemkhulu endaweni, wayewumuntu nje owayemkhulu endaweni. So manje-ke i-case balivula icala basayina same time yabo lona. Ahamba-ke yahamba inja yaqonda ngqo kumnayifu, watholakala ngaphansi komantransi womfana, umnayifu lo okuwona akwazi ukuthi ebulale ngawo ubaba wakhe yabo. So nje kwaba yidlozi kwakona lokho, singalokhane kushona lena. So umfana-ke zamkhalela kanjalo, kwaboshwa kanjalo-ke. Ekuboshweni kwakhe akatholanga lutho, ayikho into ayithola. Ake esikhandeka istori-ke sokuthi wangenelwa abantu yabo. So amaphoyisa-ke aseyafika-ke endaweni yesigameko. So mefika amaphoyisa into yokuqala nje eyasolisa indlela ayitatazela ngayo yabo. So manje sebeyabuza-ke babuza yena umfana ukuthi la bantu abangenela ngoba phela akukho sicabha esikhahleliwe nani, but ngokusho kwakhe yena
futhi kwakuvuliwe, yabo. So okay, it's fine, kwakuvuliwe, but nje akuhliphekile endlini, ayikho into esolisayo. Kuyabonakala futhi lo muntu lo ugwazwe elele, ngoba wavesane wamgwaza nje, umgwaza ngo-18 wamanxeba, yabo lona. So amaphoyisa-ke ngesimo sokuthi vele ayengaka lokho nje ngaleso sikhathi ayengakabi nakho lokho ukuthi umfana yamsola, ngoba phela naye umfana wakwazi uku-acta, yabo. And then wafonela umama wakhe, noma wakhe naye wayesadidekile ukuthi kwenzakala njani, yayibo lonto. Kanti amaphoyisa kuzofika la maphoyisa lawa ahamba nezinja, yabo lona, because lowa muntu wayewumuntu nje owayemkhulu endaweni, wayewumuntu nje owayemkhulu endaweni. So manje-ke i-case balivula icala, basayine same time, yabo lona. Ahamba-ke yahamba inja yaqonda ngqo kumnayifu, watholakala ngaphansi komantransi womfana, umnayifu lo ukuwona akwazi ukuthi ebulale ngawo ubaba wakhe, yabo. So nje kwaba yidlozi kwakona lokho, ukuthi kungalokhane kushona le nale. So umfana-ke samkhalela kanjalo, kwaboshwa kanjalo-ke. Ekuboshweni kwakhe akatholanga lutho, ayikho into ayithola.